Khona ubuzile ukuthi ngabe kusho ukuthini-ke ukuphupha isalukwazi. Lana-ke sikhuluma ngogogo. Ukuphupha ugogo wakho kungasho-ke ukuthi udinga iseluleko kowesifazane osekhulile noma-ke ukuqonda ngesimo esithile. Kungase-ke futhi kube inkomba yemizwa yakho yecala-ke noma yokuzisola. Ngokungaxhumani-ke nabo kaningi ngendlela-ke ongathanda ngayo. Niyakhumbula ukuthi-ke thina sijwayele abantu abasha kakhulu size sikhohlwe ukuthi sinogogo ekubeni-ke ngabe sichitha nabo isikhathi esiningi. Kungase futhi-ke kuphakamise ukulangazelela kwakho ingxenye yempilo yakho ezinzile futhi-ke ehlelekile njengokukhuliswa okuqinile ugogo wakho ukunikeze khona. Ukuphupha-ke ugogo efa uma kuwukuthi nje ubona isalukwazi sifa. Kungase-ke kufanekise-ke ukuphela kwenkathi empilweni yakho. Ngesinye-ke isikhathi kwadingeka-ke ushiye kwadingeka ukuthi ushiye ikhaya futhi uhlukane nomndeni wakho. Kuwuphawu-ke lokuphela kwezinto nokuqala kwento entsha. Mhlawumbe-ke uzohlola noma-ke uzo-travel uhambe indawo amadolobha ahlukahlukene ngezinhloso zakho zomsebenzi. Ukuphupha-ke ugogo wakho sewashona mawukuthi lo gogo akasekho emhlabeni kodwa wena uyamuphupha. Akuvamisile-ke ukuba kube uphawu oluhle. Amaphupho okufa ngokuvamile ayizixwayiso ezisuka ekwazini kwethu okuncane. Esivame-ke ukuthatha ngendlela engalungile futhi abanye baphikisana ngokuthi-ke awanayo inhlobo incazelo yangempela. Kungase-ke kusho ukuthi-ke kukhona okukhathazayo empilweni kwangempela. Noma kungase kubonise ukukhathazeka kwesikhathi eside ngempilo yakho. Ukuphupha ugogo ekhala mawubona nje isalukazi noma isiphi ephusheni lakho sikhala. Uma uphupha isalukazi-ke ephusheni isikhala kufanekisela-ke ukudabuka esizungu nohlobo oluthize lokulahlekelwa. Kungase-ke kusho ukuthi-ke ubudlelwane bakho abuzinzile noma-ke kunzima ukubhekana nezinselelo zempilo. Leli phupho lingaphinda-ke lifanekisele-ke isifiso sokuzizwa usondelene nomuntu noma-ke ukududuzwa othile empilweni yakho evukayo. Isiphetho-ke sokuphupha-ke izalukazi. Ukuphupha ugogo wakho ngokuvamile kusho ukuthi udinga iseluleko sakhe ugogo noma ukuqonda-ke ngesimo. Ngicabanga ukuthi sikuzwile-ke lokho konke kusho ukuthi-ke singazikhohlwa bakithi izalukazi siy'thathe sizisondeze eduzane kwethu ngoba izona phela abangani bethu. Ngicela ukuthi nawe mlaleli uma ukuthi-ke khona iphupho ofisa ukuthi sikuchazele lona ubuze-ke la kwi-comment section bese ubuza ezinye izinto ey'ningi nje ey'qondekene-ke nesintu. Uma ukuthi khona ufuna ukwazi sizokuchazela. Ungakhohlwa phela ukushawa subscribe bese uyalayikha bese uyashera ilink ucele nabangani bakho besubscribe.